Bakwethu. Hawu, sorry madoda, uyeka bo. Ayeye Durban, ayeye. Ayeye Thekwini, ayeye. Awuthi viva ngegcokama elisha, viva. Viva ngomshovo wenkani, viva. Viva ngesikhova sikazwelonke, viva. Bafowethu, bafowethu, niyakwazi ukushaya ihlombe ngithi? Ngicela ningishayele ihlombe nje, nishayele ukuthi ngiyi-leadership, ngingumholi. Okay. Bapha babamfepha namhlanje. Sikhona intatheli. Amakhamera, abashuthi bapha, abashuthi. Ngifuna ukuthi wonke umuntu osenkundleni aphakamise isandla athi uma impilo ikhona, wonke umuntu osenkundleni. Wonke umuntu osenkundleni. Okay. Wonke umuntu osenkundleni. Nasi isithombe, okay. 1 2 3 go. Hey, angiyazi lento madoda. Hey. Ngiyamahloni kini. Ngithe niyakwazi ukushaya ihlombe. Niyakwazi? Wathi ngempela yini ukuba angabi mntanami wayishayo mina wayibuyisa ngesikele ngishe wayishaya sesikhotheni la isesikhotheni sikuzipha yini Shus! Uye wayishaya unina nje, uye wayibiza ngesebele, uye wayishaya unina nje, uye wayibiza ngesebele. Khululekani, khululekani, khululekani. Niyazi ukuthini? Niyazi ukuthini? Mthonga. Ngiphethwe isifa mana mfethu. Ngiyagula. Ngiyagula niyezwa. Ngiphethwe lesi sifo esiphatha abantu abagibela, abahamba ngamabhanoyi kakhulu. Esibizwa nge-jet lag. Yazi i-jet lag? Ifike nigoglishe emakhaya. Kodwa bafowethu, noma ngehle ebhanoyini ngigula nginjalo, kodwa ngizofela kini. Cha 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 cha, angifuni ukuzofela kini, angifi mina, ngiyona inhlobo efayo. Ngeke ngife impela, angifuni ukuzoprofetha izinto ezingekho la. Ngicela basondele umkhulu, umkhulu. Sondela baphuthi. Izinto zonke sondela msindazi. Sondela umkhulu. Uyayivumela! Shona wena! Ususa umfazi omkhulu la, ususa impexempexo. Ususa umfazi omkhulu la, ususa impexempexo. Awukusishi. Awukusishi. Njengamanje bafowethu, ngizonethulela iy'nsizwa. Ngizonethulela iy'nsizwa ayiphelele. Osomabhizinisi abenze lo mcimbi ukuthi ube impumelelo. Abangihlelele lento enhle kangaka. Ngizoqala ngapha. Umasondo lo, vela amasondo bakubona. Usondo. Ishipi senkosi! Yena masondo le. Bingelela masondo. Ayeye gcokama ayeye. Anginizwa anginizwa anginizwa. Ayeye gcokama ayeye. Hawu, bengazi voice kaMasondo Niyaphila shimbe. niyaphila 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 e-workshop. Siyabonga bafowethu engingakusho nje ukuthi bafowethu siyabonga uNkulunkulu anandisele. Siphinde sethule omunye usomabhizinisi noma umsebenzi ngoba osomabhizinisi abantu abasebenzayo abayikhandlayo abakhanda imali. Obe ingxenye yoxhaso lokuthi lento ibe impumelelo uDr. Zokhehlelezi nawe mfowethu. Ayeye Gcokama ayeye. Ayeye bathandi bakamaskandi ayeye. Indumandumane yathi besizweni isihlahla somndebele ndela msiba bethe bethe basole impahla disasa amadoda bonke. Abasetethe baselimba mthetho kasi kasi. Naba ikhala amanzi siyabonga bafowethu. Ebese kuba insizwa lapha uMthiyane omunye wosomabhizinisi futhi onamaplazi ngapha koLundi. Mfowethu bingelela. Ayeye King Gcokama ayeye. Ayeye King Mthandeni Manqele ayeye. Amandla Mthandeni amandla. Simele simele Gcokama simele. Awu siyabonga Mthiyane, awu umnyama bakho. Siphinde sethule. Okay. Siphinde sethule omunye usomabhizinisi ubaba uNala wamathole kodwa akekho lapha bafowethu. Sibethule bafowethu. Cha yimi lo yimi ngimele uNala. Umkhaya wami waseNkandla. Ayeye Nala ayeye. Ayeye Peter ayeye. Umkhaya wami wale eNkandla nami wangisiza nje lokusiza. Siyabonga. Ebese sethula umsindazi uMdletshe umasheshisa aphuma ebukhosini baseMdletsheni. Ngicela nithi bayethe. Ngizodlula inkosi ithathwa noma kanjani. Umfana uphetheni lo? Umfana uphetheni? Ngicela ukuthula abanye. Awu akanabhizinisi unamanga-ke lo mfana. Asake. Sesikudlalwa ngathi. Hayi kahle. Umfana Hawu uNkulunkulu wami. Umfana uphetheni? Uye bafowethu oxhase ngevele kade linyanyisa kuba ngumsindo nawosela onke kambe edlala ingoma ebusuku uye lo. Aye Gcokama ayeye. Cha uGcokama la ngiphatha kabi malithi mina umfana phethe uloyinqe phansi. Cha ngiyacela nje ukuthi angihlawule ngalokho. Kodwa ngiyabonga ukuthi ukuhamba kwakhe kubuye kwasinikeza laphana ke siyanyinyitheka imali. Oh my God. Awu kodwa Nkosi yami. Yebo uzawutholile. Awu ngiyabonga. Solile Nkosi yami. Lengane Lengane ngicela nibe ninikele nango 5 rand ifela izono sami. Lengane ayiqashwanga kule amasimba umcimbi. Nakumasimba kozwe lonke ngeke bebizwe ukukhona. Lo muntu ngenxa yokuthi ufela izono zami bakuthi umshalo ngehlombe. Bafowethu lapha sigqugquzela ubunye nobumbano ngithi kunjalo. Ngithi kunjalo. Yebo. UMchunu unamawala kuMchunu. Hayi, akunamawala kuneqiniso. Hayi, ngeke ngivimbe ngekho sto. Uyaphihliza nje. Ngimdala phela, ukuthi ngimdala, umuntu omdala akahletshelwa. Maningi. Khuluma iqiniso nje ngoba njalo. Mana ke uMthandeni mababheda benziwa njani? Bayabheda. Kodwa futhi siyabathanda benjalo ngoba silwela ubunye. Ubunye sikumele kodwa futhi umuntu uma ebheda uyatshenwa bese ehlambuluka. Kunjalo nje. Ngiyafuna ngimxoxele, yebo ngiyakuzwa phakathi. Ngiyafuna ngimxoxele. Naso. Ngizomxoxela nje, ngizomdonsela ivesi elilodwa nje eBhayibhelini. Ngiyazi iBhayibheli ukuthi ngiyalazi. Khona lapho iBhayibheli lithi khona ngazi noma ngisho kahle. Lithi isitha sakho uma silambile siphe ukudla sidle. Bese lithi iBhayibheli uma somile somela amanzi siphuzisa amanzi siphuzise. Bese livala bese mase kusele kancane ukuthi livala. Bese livala ngokuthi Umfani ngalokho kwenza kwakho uyobe ufumba noma uthela amalahle phezu kwekhanda lesitha sakho. Yilokho nje bafowethu enginakho mina kukho okuningi. Ngibathanda bonke abafowethu akunaso isitha akunayo umasikade engixabene naye. Okwake kwenzeka bekusuke kuwumdlalo nje ukuthi ngijabule kube mnandi akithi kunjalo. Kodwa njengamanje ngifuna ukunitshela angenziwona amancoko njengoba ngidonsa iBhayibheli nje angidlali uyabo. Akusewona umdlalo manje, sekuyafiwa. Siyezwana. So bafowethu, ngizama ukuthi ke indaba nje kuthiwa khona ungcweko khona akukho. Ngifuna ukuthi isitha sami masiqhamuka lapha ya. Isidudula. Kwazi ukuthi umuntu ebezongibamba inkunzi nje noma isigcwele egcwele nje ebesidakwe utshwala sidla ugologo simbhayizela, hayi ngoba siyimbali. Anginayo imbali, niyeza bafowethu. Anginayo imbali futhi angizondi muntu. Imicimbi yonke khona la, khona ophikiniki, khona ompucuzeko, khona ombuso wamaciko. No. Khona umbuso wani? Umbuso wani? Wamasiko. Amasimba. Bafowethu, yonke leyo mcimbi leyo nihambe nawo, nisupporte njengoba nisupporte mina, sizwana. Noma ngaba ngiyona ingxenye yayo, angilungile futhi ingxenye yayo, futhi anginendaba yokuba ingxenye yayo, kodwa lo aniyi ngifuna ba niyona kukhona bani. Uma ngiphinde ngibize ngaphesheya, ngizongilinda. Uma ngibuya ngoDisemba, uma ngibuya ngoGudi ngonyaka ozayo, uma ngihamba nje ngabe ngisabuya-ke ke ngempela-ke manje. Hey, Niyi futhi. Abanawo ama-passport laba. Hayi mfowethu, hayi kahle bafowethu. Cha bafowethu, no. Ngifuna ukukhipha umqondo wokutalapha. Ngoba amasotsha lapha sithi siyatalapha. Ngizobe ngitalapha ngesikhathi sakhona. Ngelinye ilanga namhlanje umtalapho uzonenza ukuthi ningabizi iqiniso engikutshela lona. Ngithe mina iBhayibheli lithi isitha sakho siphe ukudla masilambile. Isitha sakho usiphuzisa amanzi masomile. Ngalokho wenza kwakho yokufumba amalahle phezu kwekhanda lesitha. Akekho umuntu engizomgxeka la, nomcimbi engizowugxeka, nomuntu engizothi wrong. Bafowethu, asijabuleni, kwemnandi, ngiyayibongela kakhulu kunini. Siyabonga kakhulu kwemthandeni mfoko Manqele, madoda. Shawubhala manje, ziyakhala manje.